Sanibona, phinde nginibingelele futhi ngalo mzuzu ngaleli thuba ngalesi sikhathi. Sibonge nje uNkulunkulu omuhle kakhulu. Umsindisi othandekayo, umsindisi ophakeme, ongcwele, oyikho konke kukho konke. Ngaso sonke isikhathi ngako konke asenzela kona. Uhlezi esilondoloza, uhlezi esibekela, uhlezi esivikela, uhlezi esiqinisa, uhlezi esilondoloza, uhlezi ekwenza konke. But I want us to understand abantu baNkulunkulu namhlanje ngokuhlezi sikhumbuzana ukuthi singimimoya. Yes, siphila enyameni but siyimimoya. And imimoya ihlezi ifuna indlela yokuthola intuba ngaphezu kwempilo zethu, ukuthola intuba ngaphezu kwemizimba yethu, ukuthola intuba ngaphezu kwengqondo zethu, ukuthola intuba ngaphezu kwayo yonke indlela ekumele simthande ngayo uNkulunkulu. Ngoba if ithole intuba yakwazi ukuchoboza lokho, izobe siqedile umsebenzi wayo, izobe siqedile ekufisayo. So imimoya kungengoba abantu baNkulunkulu ehlakaniphile, cha, but ine-advantage eyodwa ukuthi abantu aba-understand ukuthi bayimoya kangakanani. Ine-advantage eyodwa ukuthi abantu aba-understand ukuthi ba-spiritual kangakanani. That's the only advantage enayo. But ngisho kunjalo isuke izama, mayihlebele isuke izama, isuke ichenza. Because it's like umuntu ma-advertise, you know, ozoku-advertise uyahamba emgaqweni, mama wozothenga ukuthi usuke ezama. Mind you, akanaso isiqinisekiso sokuthi mhlawumbe uyazi ukuthi lento ayidayisayo kwenye indawo ayiyona ile mali, kwenye indawo it's much cheaper than ngale ndlela akudayisela ngayo. Usuke ezama ezichansela so that naye ezokwazi ukuthi athole lokho akufunayo ngale mali yakho. So same as imimoya isuke izama ichenza, not just because ihlakaniphile but khona into eyifunayo. So hayi ngoba ihlakaniphile kepha ingamaqili kuphela. Ngoba understand ukuthi abantu abazazi bayimimoya, abantu abazazi ukuthi basebenzele imphefumulo yabo, abazazi ukuthi uNkulunkulu umoya, abazi ukuthi lapha emhlabeni kusebenza kanje. All right, asibahlebele asenze ukuthi. And one thing I want us to understand ukuthi the reason why ihlezi njalo ifuna ukuthi abantu bathi yebo, ngoba iyazi ukuthi ayinalo igunya ngaphezu kwempilo yakho, ayinalo igunya ngaphezu komzimba wakho, ayinalo igunya ngaphezu ayinalo igunya ngaphezu kwalutho yakho. That is why imoya yezangoma before uze ungene ephehlweni qale nje ikwenzele phansi nje, idicilele phansi nje kushaye. Whether iginqa ngeimoto, whether ilalisa kabuhlungu, whether yakuzacisa, whether yagulisa, ibulala imfuyo yakho, ibulala zonke lezi zinto, ifunani? Ifuna ugobe uthi yebo, ngiyalivuma idlozi, ngiyalamukela. Ikuvimbezele ifuna ukubona ukuthi ulangazelela ini kangakanani lapha emhlabeni. Masikutholile ukuthi uthanda lokho, abese-ke ithola intuba nendlela ukuthi right, somchoboza kalokho. So imoya yamaqili abonayo ukuthi abantu abazi kangakanani bese ithatha ithuba ezingqondweni zabo nakumadokodo abo. uNkulunkulu has put me in many situations ezahlukahlukene zempilo just so that I can learn with understanding ngemimoya. Khona sizokwazi ukuthi ngasuke isikhathi sihlezi izama, even using people around, even using circumstances, things, khona izokwazi ukuthi ifinyelele nakuwe muntu, nakuwe. Kahle kumele siqonde ukuthi njengoba siphila ezweni elisenyameni kodwa siyimimoya, sonke siyawazi ama-character omuntu. Siyazi ukuthi umuntu uyashesha ukucasuka, umuntu uyashesha ukucunuka, umuntu uyashesha ukudinwa, umuntu uyashesha ukuduba, umuntu uyashesha ukukhala, uyashesha ukuhamba. Picture imimoya yakhe njengomuntu. Picture a spirit as a person. Ngoba nayo imimoya esiphila nayo noma singayiboni ngeso lomuntu, ngeso lenyama, but one messenger from the internet, I quote, uyasho picture a spirit as a person. Icabange njengomuntu, umuntu asondele kuwena efuna something, asondele kuwena mase aniphinde ngixabane, asondele kuwena kuhlale naye ufuna ukukhuluma nawe, bese kuba ukuthi wena uyamlalela yini. Kale kathi ungamlaleli, khona umuntu ozoloku ekhuluma nomuntu engamlaleli? No, uzosuka. But uzothi ukukhuluma nawe lo moya, the more ulalela uzobona ukuthi okay, ku right, aqhubeka akhulume nawe, because you are entertainer ngithi.
Fana nengane mezelo ukukhuluma nayo mayazi ukuthi mo entertain izoqhubeka ikhulume nawe, but uma unga entertain uyithulela noma uthi avune isidina wena awusuke lana, izosisuka ngampela, izovela ihambe kwenye indawo. But uma uqhubeka ulalela izobona ukuthi right lento le futhi uyayijabulela. Uyayijabulela lento ekutshela yona, ebese ke iyaqhubeka. Ukhulume kanjalo nawe. Okunye ukuthi it's difficult uma ungumuntu ongalazi iqiniso ukwehlukanisa ukuthi lo umoya kaNkulunkulu, lo umoya obumnyama. That's the most difficult thing. Phakathi kwamaphimbo emimoya ngoba izokutshela lokhu ikutshele nalokhu, ikutshele lokhu, ikutshele nalokhu, ikutshele nalokhu. Just because you do not know the truth, the real truth. Ngeke uzokwazi ukwehlukanisa. Nokubona ukuthi ayingeke la, kudlalwa ngami. Lana, It's like uma usuka ekhaya ubonile kwindalo. You saw from indalo yase Shoprite ukuthi okay, impuphu u79.99. Uthi usuyahamba endleleni uyezwa abantu bethi hayi u100 rand. Kuzolala kuwena ukuthi lokho kubonile. Ngoba phela ubone ufunde from abantu abadayisayo. Ngingakutshela inkohliso laba bala ukuthi hayi ayikho nje Shoprite u100 rand, ngcono iSpar. Uthi afike iSpar u110. Uthi hayi ke sengizisale sengiyithenga ke ngoba sekukude iShoprite. Bakulahlekisa. But it's all about uncike ekuthenini wazi lokhu kuzwini, lokhu uqondile wakufundisisa because siyafunda ngoNkulunkulu. Siyafunda ngezwi kaNkulunkulu ngithi. iBhayibheli lisibekela ngokucacile, akukho okuhlukile. Linjalo limile. Iqiniso liyiqiniso. Inkohliso inkohliso. Ukufisa ukufisa ukuthi noku but mesihamba lapha emhlabeni abantu bayabathi hayi noma ungenza ukuthi phela hayi bo phela uNkulunkulu wayeqonda ukuthi. Awusukwazi ukucacisela uNkulunkulu manje wena ukuthi kahle wayesho ukuthi kahle. Eminye imimoya indlela engamaxoli ngayo abantu baNkulunkulu because imoya yakwazi ukuthi ibuse ibemningi emzimbeni womuntu angithi. So ivesana ithi because like let's say umoya wenkohliso okuhleba wamanga wontshontsha. Ithi misibona ukuthi hayibo ngathi sesiyabanjwa ke manje la ebese lo acebe lo. So this one uzosusa lo asala umunye asave. It's like eclassini. Mase niba ngumsindo. Avela thisha ngizonishaya nonke khiphani ubani oba ngumsindo. Ngale kathi ethi ngizonishaya nonke. Qale ke gubumbele ke manje caca ukuthi ha nami ngizoshawa. Qale ke bakhombana abantu bakhiphana hayi lona yilo wenza ukuthi why because they all want to survive. Khona umunye ezongashawa. Same as because siphila nenqaba emoya ebuyisana lapha emhlabeni. Uma uhlakaniphile uzobona udinga usizo. Uze kumuntu kaNkulunkulu uvela ubike inkinga yokuhleba kuphela. Obviously umuntu kaNkulunkulu uzokhulekela leyo nkinga yokuhleba. Kanti nanamanga. Kanti nokweba. Ebese leminye imoya iyasurvive ke. Kanjalo. So indlela eshawa ngayo abantu baNkulunkulu, indlela kumele sizinikele ngokuphelele ngayo uNkulunkulu. Yona indlela esishawa ngayo sibhokodele ngayo. Number 1 uNkulunkulu simthanda ngenhliziyo zethu zonke ngithi sishawa ngazo ke. Influenced inhliziyo yakhe ibe influenced ekuthenini ethanda abantu, inhliziyo yakhe ethanda ukudla, inhliziyo yakhe ethanda imali, inhliziyo yakhe ethanda zonke lezi zinto ziyaphela ziyadlula. But uNkulunkulu yena umile ngonaphakade. Akadluli akapheli unjalo. Bethe simthanda ngazo zonke inhliziyo zethu angithi. And kube simthanda ngazo zonke inhliziyo zethu ngabe asinalo zonke izinkinga esinazo njengamanje. Konke ububi esibhekene nabo njengamanje. Because laba abanye abantu uthanda umuntu enhliziyo yakho yonke. Ngelilanga mase hlukana nawe uzwenze njani? Uthanda imali enhliziyo yakho yonke. Uthanda ifoni yakho enhliziyo yakho yonke. Uzothi mase singasekho imali uzwenze njani? Uzoyibulala vele mina impilo yami nje ayilutho ngiyahlupheka. Uthandelo yasisi lwana wamnakekela. Wamkhokhela ngisho esikoleni eVarsity. Wafunda wathi eseqedile wabona abangcono wabona abafundile kunaye. Wena wakhwitha isikole wenzela ukuthi usebenzele ukuthi ufundise yena. Yena ke usefundile ke. Usebona abafunde abamameli njengayo.
wena nje uyaphuta okhanda imoto uthande wathatha inhliziyo yakho wayibeka kuyena yonke, and then mase sekuphelile bese kwenzakalani ngawo, ebese uthi hayi-ke ngcono ngiyibulale. Uvela ubulale yena ubulale nawe ngoba uthi ayikho into oyiphelelayo. Azathi uma ngcono angathola umuntu mengezothola mina, sengikhipha imali yami yonke ngaspenda ngimkhokhela esikoleni, ngaspenda ngimsupporta, ngimvusa ngisho ebusuku ngithi akastudishe. Number 2, imphefumulo. Khulukhulu thatha imithela imphefumulo ethu yonke. Abantu they nikela imphefumulo yabo, their souls. Bayinikele la benikela khona ngezinto abazithandayo bazilangazelelayo. Because uzunikela umphefumulo wakho ukulangazelela kwakho nje kuphela. Uzunikela but sell your soul and get riches. Ulangazelela ukuba rich. Ulangazelela ukuba nendle enkulu. Ulangazelela ukuba nemoto enkulu. Ulangazelela ukuba nonkosikazi oyellow bone. Ulangazelela ukuba nemali egcwele ebank. Ulangazelela ziyaphela zonke lezi zinto, ziyadlula zonke lezi zinto. And then kuhambe kanjalo ke umphefumulo wakho. Lo bekumele uthande kaNkulunkulu wakho. So silwisa ngazo vele lezi zinto ezikhona lapha emhlabeni. The spirits influence you to be led astray. Qhela shona ngala enza kubo. Number 3, amandla akho. Mostly many of us use their strength kwizinto zabo, kodwa zigcina zingahlangani futhi. Vele kumele ngabe konke kusebenzela uNkulunkulu. Thola ukuthi usebenzisa amandla akho busy ukhanda leso siza ugcina ungakhanga lapho. Busy wenza ukuthi ugcina ungenze, because amandla akho they were supposed to be working for you kahle waseqaleni. Not zonke lezi zinto ezikhona lapha emhlabeni. So konke kumele ngabe kusebenzela uNkulunkulu. Ikakhulukazi kumakholwa nabantu baNkulunkulu balwiswa ngakho ngoba vele kumele benze intando kaNkulunkulu. Number 4, which is the most powerful one, ingqondo. Ingqondo iyalutheka kakhulu, iyalahleka kakhulu, iyasabalala kakhulu, iyathatha iyabeka, iyapheka, iyathulula, iyadiliza, ingqondo yenza izinto eziningi abantu baNkulunkulu. And ngayo ingqondo yakho you can be influenced to be away from uNkulunkulu. Lahlekiswe ngayo ingqondo, because imimoya ibusa ingqondo kakhulu, penetrate la kuwe. That is where Paul incwadi yabase-Efeso, nje sifunde message. Efeso chapter 6 verse 17 ethi, namukele futhi isigqoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi kaNkulunkulu. Faka isigqoko sensindiso bazothi mina ngisindisiwe. Hlezi ulwa ngeqiniso so that ungezolwiswa. Uhlezi ulwa ngeqiniso so that ungezolahlekiswa. Wazi ukuthi mina ngiyakwazi lo ngikhuluma ngakho. Ngiyamazi uKristu uthe kimi wathi. Ngoma uma sihlengiwe sisindisiwe sizoyinqoba yonke imimoya nezinkanuko. Sihlezi njalo futhi izinkalo zethu zibushiwe ngeqiniso. Ukhala lakho ubushiwe ngeqiniso sonke isikhathi ulibambisise. Number 5, bese kuba isikhathi. People of God, we are blessed with something so precious called isikhathi. We are blessed with something so precious called ithuba, umzuzu. Lo mzuzu lo ekumele sisebenzise kakhulu ngokungamandla, sisebenzisela uJehova umdali wethu nomhlaba. Leli thuba leli ekumele sisebenzise. Sisebenzisele uNkulunkulu. Mesaphela vele isikhathi sakuphelele. Konke lokade ukwenza ngesikhathi sakho kusiza ngani? It's as simple as that. Bukwenza kuningi vele kuyabukeka kancomeka kunje but kukusiza ngani? Make use of the time usefully. Usebenzise ngendlela efanelekile ezobusiza kuwena. Ngoba usiphiwe uJehova. Bese fisa ukuphuca futhi ngakuphuca. Nisitha futhi singakuphuca. So nje lo myalezo omncane befisa sibe nawo namhlanje siqonde ukuthi imimoya ibuse ingqondo. Singacabanga ukuthi ihlakaniphile ihlakaniphanga kancane, but they are just chances. Singabavumeli ukuthi ba chance ngathi. Singabavumeli ukuthi babuse thina. Kodwa sikhule sazi ukuthi singanqoba konke ngoyebo. Qhabo.
ngoKristu siqinisayo sipha amandla senzela konke. Kwasibinani Busisi ngiqinise hlala ebukhweni baNkulunkulu ukwenza intando yakho uphelise icebo lakhe. Ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyakuthanda ubungcwele. Cela nje ulisele emnyelezweni nakwabanye bathole ukuphulukisa. Kundlela zokuxhumana TikTok uLihle Themba, kundlela zokuxhumana uFacebook uLihle Themba Mzobe, no-Instagram uLihle Themba Wendy with IE Mzobe. Kwasibinani ngiqinise kakhulu manje siphakade. Amen.